Ngesikhathi ngisanda kuqala ukukhuluma indaba zasejele ngake ngakhuluma ngosizi lokufetshelwa intombi yakho ungaphakathi ejele. Umuntu ziningi izinto aseyikhulumile ngejele. Empeleni iningi kakhulu. Cishe kuncane umuntu angakukhulumanga futhi okunye kwakho ilokhu angakwazi ngoba iningi kakhulu into ejele mangathi uyazi yonke ungayikhuluma ngaze kuphela iminyaka ngaze mngaka. Uma ngathi uyazi yonke. Ngiyakhumbula nje ukuthi musanda kuboshwa kade ngixoxa nje nezinye insizwa lapha eMtuba kwaMsane eyingaziyo nazo eyingazela khona la. Uyabo musanda kuboshwa nje uyaye uqhubeke nomthetho nokuba uyaye uqhubeke nokuba strict oyikho okade uyikho ngaphandle. Mawuthetha musanda kuboshwa uthi uneviki noma unenyanga ugwetshiwe. Mufonela intombi yakho mawumuntu othethayo uyayiqhubeka nokuthetha. Mawumuntu onolaka uyayiqhubeka noma umuntu strict uyayiqhubeka nokuba strict. So uma usanda kuboshwa uyaqhubeka nje naleyo nto kodwa along the way uhamba uyishiye phansi ngoba usukusumuka lethu boshiwe. Kufana noma uthola ukuthi mawuboshwa ngoba ayikho into stressful, ayikho into ene-stress. Yabo nje kuzo zonke izinto noma bekuthiwa usomabhizinisi kuzo zonke izinto umusa uboshiwe. Ayikho into enika istress umuntu oboshiwe njengomuntu wesifazane. Ayikho into enika zonke insizwa ngaphakathi eyisanda kuboshwa. Umuntu ofika aqale nje ngenkuzimalanga ye-stress umuntu wesifazane ezimshiye ngaphandle. Either unkosikazi or i-girlfriend or umama wengane. Umuntu nje ufike akunika istress sokuqala uyena. Ngake ngakhuluma nami ngokuthi ngangathiwa umama wengane yami 2010 ngisanda kuboshwa. Cabanga ukuthi kwaku September. Yeah, September ngoba kwakune family day around September 24 September, I'm not sure. September or August. Ngangade ngikhuluma naye umama wengane wangibiza nje phasi kwegeti kamama nakhona. To be honest mina ngangade ngimthukile. Wayesethi nawe kuthi kanyoko. Wangibuyisela nje kanjalo. Into angazange yisho nowayengeke futhi ayisho. So ngaphatheka kabuhlungu ngakhala endlini sengingedwa. Ngakhala but ngangayixoxa le. Ngakhala endlini sengingedwa. It was 2010 ngiyakhumbula ukuthi kunephoyisa lapha eMagzima kwakuthiwa uMazwane. Ilona elalifonisa ngithi manifone ejele njengaseMagzima Mjencome. Ngangihlala section B ngihlala number 2. So manifona nifona uLwesihlanu umgqibelo isonto. Ngicabanga kwakufonwa kanjalo angazi ke manje. So niyayibhalisa endlini maniba u70 niyibhalisa abafuna ukufona ukuthi nibhalisa ilist ukuthi mase qedi ukuphaka ekseni ebese kuqala inumber 1 kuze ilist yase number 1 bese nibambulani ngokulandelana. Kufonelo 5 minute phumela ungenele ngokwelist. So uyabhalisa ukuthi uzofonela iphi number bese ukhuluma ocingweni olwe Telkom. uTelkom lo suku lo obanjwa kanje ulo ecard faka icard noma i-roll call ungaphakathi office lapha eMagzimam. So iphoyisa lihlezi la
wena uyakhuluma la ngocingo mawusuqedile bese uzosayina la iduze kwegama lakho nenamba uyifonela. So ke umama wengane yami kade kukhona nje inxaba into engangizwile ngase ngiyambuza. So ngathi mangimbuza ukuthi hawu ngizokuthiwa kwenzeka into efana nale, wayesephendula ngendlela nje ekhombisa ungangihloniphi. Ngathi mangimbuza ukuthi hawu usekukhulunywa kanje nami, wakhuluma nje ngendlela ekhombisa ukuthi ungangihloniphi. Nganginomama bengane ababili ke, so yena wayetshela ukuthi kushuthi ngicheme nalo, wayesengiphendula kabi, ngase ngimthuka, wayesethi nawe ukuthi kanyoko. Inhliziyo yami yabuhlungu kakhulu, yabuhlungu kakhulu kangawo ukuthi angithi ngangisenza lento ukuthi ngifuna ukuremaina the same ngingakaboshwa noma sengiboshiwe. Ngangisenza lento ukuthi mina ngiyimi nje, uyabona, kanti angazi ukuthi ngiboshiwe phela manje ngisejele. Ngaze ngenza nje itulo lokuthi ngimenza into ebuhlungu, kodwa ke lagcina lingenzekanga. Kuthe uma sekuhamba isikhathi sengingaphakathi, sekunesikhathi ngingaphakathi, sengibhala ke neindaba, sengi-understanda nje nalento okuboshwa ukuthi kahle kahle mawusuboshiwe ilokhu nalokhu kumele ukwemukele. Engagcina ngabona ukuthi kahle kahle musuboshiwe kufanele uyitshene ukuthi awusenayo intombi. I mean awusenayo nje umuntu osela mawusuboshiwe nje, awusenayo umuntu osela enhlizweni yakho ngaphakathi osungathi wena ungamfela, ongasungafunga ngaye. Kufanele uyitshene nje leyo nto. That's the first thing umuntu oboshiwe akufanele ayitshene yona, ngoba if ungayitshenanga leyo nto ungagcina usuyibulele ngaphakathi ejele. Ngathi mase ngizwa senginase medium ke ngokuhamba kwesikhathi, sengise medium, ukhona amafoni nami sengiphatha amafoni. Ngabona ukuthi lento akufanele umuntu wesifazane mosuboshiwe umfake la. Ezinye iboshwa ke zasezinesipiliyoni zazi kutshena nje kahle ukuthi wena usenentombi la ejele. Lo muntu bamudlale zazi futhi ke ezinye iboshwa inamsebenzi. Ngisho kumfazi wakho, ngisho ngathi wena hayi mina wami umfazi ngashiya ngimenza ukuthi nani zithi hayi suqamba manje wawazi ngathi uzoboshwa. Uyadla umfazi wakho wena kumanje nje bapheki kwakhe, zikhulume zidlabhaze nje zingabinandaba. Futhi mucasuka uyacasuka, mungacasuki awucasuki, but nje zisuke ziku-understandisa ukuthi lo msangano okucabanga ukuthi unkosikazi wakho uhlezi lapho ulinde wena ukho, intombi yakhe ihlezi lapho ilinde wena ukho. Mina nje mina ngaboshwa ngo-April, kwaba uMay, ngoJune owamama wengane wabanjwa nendoda, yabona, wabanjwa nendoda. So zithi kiboshwa mawuxoxa ngoba kuyaxoxa phela ngaphakathi, zathi hayi khulileka nje, indoda ibivele ikhona usengaphandle, ungakaboshwa ibivele ikhona, ukuthi ubunganakile phela. Njengamanje nje obusunele waboshwa nje usenza udede umama wengane wenzela usehluleka nakufina ufihla ngoba vela usekho usula ngaphakathi. So ke ngathi mangikhuluma ngosizi lokufetshelwa intombi usejele, ngase ngiba nento ethi ungcono wesifazane ophumela. Enye into eyayingidida ngaphakathi ejele, insizwa uyakwazi musejele uthandana nentombi yakho kodwa ube wazi ukuthi sithandana nomunye umuntu, ize futhi izokubona ube wazi ukuthi sithandana nomunye umuntu. Kanga ukuthi ungaze ucele ngisho i-airtime kulo muntu osethandana nentombi yakho noma wengane yakho. Ezinye insizwa ziyakwenza lokho. Abanye ke basuke bemukelile ngoba kwesinye isikhathi intombi isuke imtshenile ukuthi mina ngisakufuni, asihlukaneni ngisakufuni, izimblock. Ngenxa ukuthi ke mawusejele kancancane uyashintsha isim card kancancane, usukwelinye ijele siyithathiwe ifoni, ayikho indlela yokwenza isim swap. Uve bawuthola ifoni uyisebenzisa naleso starter pack, ugcina usumshayela ke ngenye inamba yena lo mama wengane, ugcina usumthola, niphinde niqale phansi nixoxe ngoba usuke sekublockile kuleya.
So ezinye insizwa ayigcine seyimukela ngoba zisuke omunye usuke uthola ukuthi the only visit he has i-visitor nje akanalo yilo mama wengane. So uma exabana nalo mama wengane i-visitor kushuthi lizophela. Lokho ke kusuke sekuphoqa ukuthi u-understand ukuthi lo mama wengane mayithi nendoda namhlanje ufuna uku-understand lokho. Mayithi hayi ngizokufonela kusasa okwanamhlanje ngizobe nginendoda ufuna uku-understand. Utshena umama wengane yakho othema uboshwa mhlambe wawubamba inkunzi or wawenzani imali wawuyidla naye, but akutshena ufuna uku-understand. And ayikho into osuke uzoyenza futhi, ayikho into osuke uzoyenza. Angiphathi khona uma usuke ugwetshwe kakhulu. Ungayikhohlisa uma ugwetshiwe uthethisa intombi yakho uthi wena fanele uqome, wena akufanele. Ungayikhohlisa uyenze yonke leyo nto, ayikho into osuke uzoyenza. Umuntu wesifazane uyaqoma ethandana nenkabi ingaboshiwe, ikhona nje ingaboshiwe, ajole umuntu wesifazane. So ke ngathi bangi-understanda lezo zinto, ngathi mangibuka lezo zinto ngathi no, umuntu ufanele understand. Ngike ngakhuluma nenye insizwa yaseMandeni ikhuluma, kusho ukuthi bekade isanda kulalela enye podcast esasiyenzile la ikhona engangikhuluma ngokubaluleka kwemphefumulo womuntu osejele, nezinsizwa lezi eziboshelwa amacala okubulala intombi or okubulala ishende lakho. I mean uyishende lentombi, insizwa ebijola nentombi yakho. Ngase ngichaza ukuthi yazi ukuthi uma umuntu nje uzo understanda ukubaluleka komphefumulo womuntu, ukuthi umphefumulo womuntu ubaluleke kangakanani ukuthi wena ungavela uthathe lezi zizathu sokuthi ubelala nentombi yakho. Singabantu lento ukuthi ubulala umuntu ngenxa yokuthi ubelala nentombi yakho noma ubelala nomfazi wakho noma ubelala nani, ngeke uze usilwele leso sizathu. Mangathiwa nje mina ngibamba unkosikazi wami or intombi ngiyibamba ukuthi nendoda, mina ngeke ungithole sengilwa kukhona umuntu esengifuna ukumshaya ngithi ngeke ungithole, ngoba ngathi khathala nje ngisengaphakathi, ngakhathala nje ukuthi sengingalwela into enjalo ngoba ngabona ukuthi iholelana kuphi. Mhlambe ke kungaba ngcono kumuntu ongazange edonse. Mina sengike ngahlala nezinsizwa ezidonsa life sentence, zidonsela ukuthi ibulela umuntu wesifazane noma ibulela indoda ebijola nomuntu wesifazane ezisolayo futhi. So ngathula ngabona ukuthi awungeke. Khona ke ezinye insizwa uyayithole zithi mina ngeke, mina mangathiwa ngiboshela ukubulala indoda ebilala umfazi wami ngabe ngiboshwe kahle. Mangathiwa ngiboshela indoda ebilala umfazi wami ngabe ngiboshwe kahle. Kodwa ke angisigxeki nazo, umbono wazo, but ngokwami akuwona umbono right lowo. Ngoba moze ubuka esikhathini samanje indlela abantu besilisa nabantu besifazane abayiphatha ngayo manje, bashadile noma bashadile, ayisekho lento ukuthi umuntu wesifazane ushadile akusafanele manje umuntu wesifazane nje manje ushadile uyashelwa qome futhi naye ya WhatsApp ungena ku inbox uyashelwa qome naye. Very few abathi no putting shot. In most of the cases bakutshena ukuthi umuntu wesifazane ukutshena ngishadile ngiyenzi leyo nto ngoba esuke ngakufuna, but mayikufuna uyakuphendula nje kahle entertain. So ungabulala abantu ukuze kube nini ke muzoqondana nomuntu oqomayo, ungabulala abantu ukuze kube nini. Mhlawumbe ungambulalo oyedwa ufihle umbulalo wesibili, but wesithathu angikholwa ukuthi ungafika kwesithathu ungaboshiwe. So ke kulento yokufetshelwa intombi ungaphakathi sengathi singayimukela manje ungakaboshwa nje ukuthi mhlambe ngelinye ilanga yokugcina kwenza uboshiwe. Sengathi singayimukela manje izinsizwa ngoba lolu khondo olukhulu ngapha insizweni, ukuthi noma bekuthiwa ushadile noma ngabe unomfazi noma ngabe unentombi nengodusi,
uma usuthola ukuthi kukhona omunye oseceleni oyithintayo intombi yakho noma ingodusi yakho, sengathi ngangafika ukuthi uyibulale ngoba hey ayiki once kwafika emqondweni wakho ukuthi mbulale lo wesifazane or indoda le ijola nayo, bokwazi ukuthi usukusubulele ngisho ikusasa lezingane zakho lapho. Usukusubulele ngisho ikusasa lezingane zakho. Ngeke ngabuka nje la izinkundla zokuxhumana baningi nje khona nenye insizwa yakwaceza le eyake yaduma kakhulu yakwaceza or uthongathi angazi ukuthi ubani wakwaceza phakathi kwentombi nendoda le yashiswa intombi ngamafutha. Khona omunye engisanda kumbona einkundleni zokuxhumana wesilisa oshiswe intombi yamshisa ngamafutha, yamthela ngamafutha emzimbeni, washa wayobuka. Intombi ke zona zibathela ngamafutha noma ngamanzi abilayo, abesilisa bayibulala. Uyazi ukuthi mangahle sazi ukuthi lento esibulalelana yona kuma relationship ayikho, noma uma singa understanda ukubaleka komphefumulo womuntu, ivalue yomphefumulo womuntu. Uyazi ukuthi musu understand ivalue yomphefumulo womuntu, wazi ngisho nanokuthi umuntu uma esefile ufile, noma abe kuthiwa wakini, noma abe kuthi ihlobo sakho noma ingane yakho umzalo, uma esefile nje ufile, noma ungazama ukuyibuyiselela wena uthi uyayibuyiselela, bokwazi ukuthi lokho kuyibuyiselela kumjabulisi lo file. Muyibuyiselela nje ngoba nakho abantu bebulala ubaba wakho akumjabulisi ubaba wakho. Muyibuyiselela ngoba nakho abantu babulala umfowenu akumjabulisi umfowenu, futhi ngeke kumvusa. Uma singa understand nje leyo nto, ukubaleka kwevele umphefumulo womuntu, ngezinye zeindlela lezokunqanda ukuthi abantu bebulalane, ngoba akusikho kuphela ukuthengwa kweinkabi ibulala abantu, ukubulala abantu. Abantu bayabulalana nje bengazange bethenga inkabi. Kade ngikhuluma ngodaba nje luka ward councillor wakwa ward 17 wakwaNongoma wabulawa intombi yakhe ezoyilobola, yambulala. Iyadonsa kuma nje idonsa life sentence ukuba umuntu uyayazi ivalue yomphefumulo womuntu, ngaba sibulala ngisho emajele ngaba kugcwele kanje. Bengithi angidlule nje kuleyo nto yokuthi mangahle kungathi noma usuboshiwe, lesi stress esilethwa umuntu wesifazane musanda kuboshwa ungakwazi ukusurvive nje wena kusona, ngoba ngabe usuyimukelile lento ungazange uboshwe. Thank you.